Hey, wasala wena uyaphi? Hawu, uyaphi ngoba uzothola amabhomu? Akubekithi siyagijima nje ngathi kudliwa atha la. We need to have a plan. Comrade Mabaso, Comrade Mapoloba, plan. Attack. Attention! Hadis! Comrade Mabaso! Comrade Mapoloba! Comrade Mabaso! Comrade Mapoloba! Are you ready? I am ready as it is! Kutangihlanye, mangibone Russia. Kutangihlanye, mangibone USA. Kutangihlanye, mangibone Ukraine. Kutangihlanye. Mfowethu. Kuthi angihlanye mangibona iRussia, kuthi angihlanye mangibona iUkraine. Kahle kahle thina sihlasela kuphi kahle kahle mfowethu. Ngoba lo Cyril Ramaphosa upresident wethu uvele wathi let's go. Let's help. Sihelpa kuphi mekunje? Siyela esibona ngazathi ikhali zincane ngakhona. Bafo kushuthi abantu bazosijikela bobabili ke. Kusho sojikela iUkraine, sojikela iUSA. Uyazi ukuthi iUSA, iUkraine isizwa iUSA and iUSA iphetha amasoja anzima kabi. Ngaphi iRussia iphetha amabhomu anzima kabi. Kushuthi nabo vele bebegombani behlasele thina uSouth Africa hawu bakithi. Asazowazi ukuthi sihlasela kuphi. Mfethu bantu ayihlasela. Madibu dayihlomi hlasela. Siyahlasela nathi asazi asibone phela senza nje. Sihamba sizokwenza njani sesihamba nje. So hlasela lapha kumele sihlasele khona sazi no president wethu akazange ethi uhlasela abantu uthi asambe sonceda. Siyonceda esimtholayo siyamshaya. Angazi siyonceda mhlawumbe sofika singene phakathi kwamabhomu sithi imani Ukraine, imani Russia yekanukula iphela impi. Bathe sonceda kuphi angazi asambe mfowethu. Ole siya. Mina bafo mina angazi ukuthi thina singenaphi ngale hoyi ka Ukraine no Russia. Thina singenaphi South Africa. Uyazi ukuthi iRussia vele iphenduka iguqule nje iguqula amatafula iphendukele thina. Ivele nje izosibhoma ngapha eSouth Africa. Sinawo thina amabhomu. Awukhanto nje ibhomu eyodwa thina esinayo la eSouth Africa. Iyiphi yona? Uyazi ukuthi iRussia namabhomu amanjani? Hayi mina bafo ngicabanga ukuthi sitshintshe iposition. Usho wasibona. Comrade Mapoloba. Uyalibona lela tanki leliyana mfowethu. Hawu, mengazi ukuthi namalayisha na amphatha uJod tank. uJod tank kwani? Lo green lo emvula lo. Cha comrade. Ngikhuluma ngaleya moto yombhobho lemilapha. Oh, usho leya moto le nethi ukhuluma ngaleli tanki lemvula leli ukuthi imvula menetha angena amanzi phakathi ukuthi asinamanzi empompini sithatha wona lamanzi asetankini. Sizofa phela lana. Boka baba. Uhambe ufike ukhumule ibhuke lapha yana, ukhumule neanda ufike ubhosha. Ubhosha lapha endleleni ushaya inye ibhombu lomhlaba phela ngiyakwazi wena. Nguzwe toilet mfoka baba umudla ucaster oil ukuthi ushayela inye ibhomu enzima kabi. Uyabona amabhomu aseRussia ngibona ukuthi ayoqualify kuleli ibhomu lakho lelo likhipha lapha ezantsi einqeni. Hamba ushaya ibhomu lapha baba. Kodwa Comrade Mapoloba akuyingani wena? Ngiyalizwa lelicebo lakho la stinking bomb kodwa anganti uyazi ukuthi mina ngiyachatha bafo phela anginawo amasimbi wona amasimbi shaya hamba ushaya sticking bomb alabantu abantu bohlasela ngo-C4 uyafuna sihlaselwe ngo-C4 ngo-grenade ngo-bounce bomb uyabazi o-bounce bomb Hiroshima and Nagasaki uyawazi la mabhomu lawa aseRussia wena uyawazi so unitla bomb umshiya kuphi ke yena ayihlomisa ihlasele mfuthu ngithi mina bafa shisha ama position sambe solwa neUkraine
uyayazi wona i-USA ngamasoja wena uyazi ukuthi iphethe ama-troops amangakanani uyawazi umlando nje wena Cha mapolo bomlando ngiyawazi mina. okokuqala ilokhu njani isoseji uthini Hawu musu antikhwela ama-Russian. okokuqala isoseji uthini Ama-Russian. uyezwa izohlala kanjani i-Russia ingakubhoma ubiza isoseji nge-Russian mophethe utshwala ebusweni mophethe utshwa uthini awusho ukuthi i-Russia Ni Russian. Mina ngcono mina mfowethu ngiphuza i-Russian beer ngeke izingibhoma futhi angikwazi nokubiza i-Russian ngithi i-Russian angazi Kodwa nami ngiyacabanga ngisefe angithi mina ngiphuza le kuthiwa i-Russian Empire. Nami angikwazi ukuthi i-Russia. Angikwazi nami ukuthi i-Russian. Hey, uzwile leli bhoma eliza lapha uzwile leli bhoma eliza lapha Ngabaleka mina ngeke Esibuyo bathule nje baziqiniso